Hi, sanibonani, Dumelang. This is me, Uthandeka / Precious from CMTV. We do what we do best. We check the loyalty in those relationships. Someone put Jan, someone put Lamin. Put Lamin sawubona. Njani? Ngiyaphila njengoba ngathi ukwatile. Ngikwatala. Okay, I'm with Uput Lamin today. Let's go. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho. Angithi sinase senzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into ezokwenza yona. And saying light skinned since nini mina. Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you're stuck with my girlfriend. Why are you cheating? Chris. Ngifaka phansi kwebhasi. Hi, phela kumele. Hi Sisi. Hi. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela ukutshela isikhathi kancane isikhathi sakho. Okay. You don't mind? It's okay. Okay. I'm Uthandeka from CMTV. So what we basically do, we test loyalty with my relationships. Ne. So we're gonna call your partner. Uyajwayela kuqala? Yeah. Awukho sure. Uthi uyacabanga. Ngiyajola. Uyajwayela. And umuntu wakho nesikhathi singakanani nje? 9 months. 9 months. Akusase kushanyana nje. Yeah. So do you stay together? Uqina ukumbona? Last week. Last week. So you don't stay together, yavakasha. Aninomntwana? Surely not. 9 months. Okay, so uyamthemba umuntu wakho? Yes, I do. Sure. Okay, so sizomfonela sicheke ngempela ukuthi uloyal. Okay, thank you. If he is ukunika 1,000 rand ne. Manje. Hey. Okay, no problem. We can call him. Ngithemba ne. So hamba naye 1,000 rand nami ngiyakuthenga ngithemba umuntu wakho. Uzohamba naye 1,000 rand. Ngifaka number yakhe. Asise 9 months sobambe nama number awu10 wakhe. Akumnanzi. Shikona kuyabambeka kahle. Kumnanzi. Nawami yawazi ngithi. Serious? Nakibo bayangazi futhi. Akumnandi la. Ngiyathembisa shem futhi le December ngathi ngizochoppa nomamazala. Nenza ama salads Kahle nje. sheshe waphendula. Hello. Hello kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noThandeka from CMTV. Njani Thandeka? Ngiyaphila. So kule show yethu sitesta I loyalty kuma relationship. Uthi But who relationship ne? eh Oh, okay. Umuntu wakho ugcineni kumbona? ngizolo. Hey. Izolo alright. Umuntu wakho nilabantwana together. Wena naye. Ngisho wena naye. Anina mntwana. Ninesikhathi esingakanani Joel? Na 7 months. 7 months. Okay, ungidescribe yena ukuthi unjani because nginomuntu la uthi wena umuntu wakhe. Kamude. Dakje. Yeah. Igama lakho bani? Ngikakabi. Hey, ngumpedi mina. Ukhuluma nobani? Ngithi ngumpedi na. Ngikhuluma okudukudu mina. So Mawuthi sorry uzama ukuthini? Mawuthi sorry uzama ukuthini ngumpedi na? ungikhuluma nobani kahle? Nayi ngoke ngikhulu benginonela bakithi. Awusamazi lo sizokhuluma manje. Yo, mina ngazi nomuntu wami phela la. Unomuntu wakho lapho makenze njani? Sisimanje wena ke. Askizi? Into engicanga ukuthi iyahlanganisa ipheli. Into isihlanganisa iphele njani? Bekuyi contract yini? Ngicanga ukuthi into yamalanga. Umtshelile yamalanga. Umazisile ukuthi uyayiphelisa wena. Angimazisanga. Senjengoba manje ungitshela ukuthi Jehova bakithi umusi wena ungitshela ukuthi abomalume wakho bazoze ekhaya. Uyangihlolela yini? Ngicela sihlangane sokukhuluma kahle. Sihlangane ini ngoba manje wena uthi umuntu wakho mude. Manje uyamdescribe ngegama lakhe lokhu. Itsakhumbuza ukuthi ugcina ukumbona nini? Itsakhumbuza umuntu wakhe. Ugcine nini kungibona?
Umuntu wakho lo bongitshela ngaye ugcine ukumbona umuntu wakho. Ngimgcina izolo umuntu wami. Izolo mina ngagcina we Jehova 2 weeks my back, friend. bang 2 weeks. Uyangihlolela yimi noma udlela ngami? Sisi umsangano muphi lo neuhlanganisayo la? Akunamsangano wani kusumuntu la indaba zakho lezi umsangano wani akunamsangano la. Kuphi? Usendlini. Unomuntu wakhe la Awukho. khona. Awu ngicela stop ukukhuluma nalabantu. Siyesolungisa. Cha. Ngeke ungitshele ukuthi ngingakhulumi nalabantu labo ngoba manje bakubuzile ukuthi umuntu wakho ubani. Nina how many months nijola uthi 7. Yimi engasakhona ukuzwa kahle. Uyangidakwela yini? Labantu labo zosigabani. Uyangidakwela yini? Abantu abakudakwelayo labo nabo bazosigabanisa. Manje futhi njengoba uthi wena contact naye ubuyekile kusho ukuthi awusamfuni. Nina senza ukugabanisa. No, sifuna ukwazi ukuthi usho ukuthi awusamfuni na njengoba uthi contract bowuyiphelisile awusamfuni na. Abafana. Ngiyamthanda. So ubathanda bowu2. Ubathanda bowu2. Gabanisa. Uthe unthanda no2 sis. Usanda siyithuna. Usanda masithuma kwenze njani? Unenhliziyo ezithu yini? Bengithi ngizokutshela ukuthi ngifuna isithembu. Isithembu habe nangoke ngigule benginonela into ini. Mase ufuna isithembu kusho ukuthi nami sengiyazihalela phela. Kusho ukuthi imnandi lento isefashionini angithi. Kanjani? Akho sithembu uzosithola. Khona ophumayo la. Mina ngithemba ukuthi yimi. Uzobe usafuna ukuhlala. Ngiyabhema yini? Ngayeka eminye intombazane yingisuse. Wawuza. Wow. Uzophuma ngimthanda nobabili. Uyabhema yini? Ngibhemi. Unabo baba bayi2 wena. Cha. Lento kungabi nobaba yakuhlupha wena ngiyakubona. Iyakuhlupha ufuna ukuba ubaba left right and center yini? Ngibike ukukhuluma nalabantu. Abeni uyangihlolela wena ngathi uyangikhohlwa ukuthi ngubani. So kahle uqala ukumchithana in 2 months, in 2 months nijole because usisi uthi nina 9 months nijole and then jikijiki wena umuntu wakho umunye nina 7 months. Sisami ngicela abazithu. Yabona ukuthi akathathe serious. Wena uyangibhemela ne? Uyahleka nawe, oniplanile uhlekana. Uyahleka. No sorry. Asiyiplan. Manje uhlekani? Pho uhlekani? Nanga umuntu Pho uhlekani? ngihleka ukuthi wenza islima nawe So kuyahlekisa lokho ukuthi mina ngenziwe islimi. uyeqiniso. Uyangibona ukuthi manje sebayangihleka estradini. Ngenxa yakho futhi. Uyaqhubeka uyahleka besisi. Angisahleki ngihlasela yena manje. Girl power asambe. Girl power. Girl power ukwenza islima nawe umuntu Sugesi ugirl power. Buti. Hello. Awucacisa indaba yakho ke ithini ke indaba yakho wenze njani? Indaba yami angithi ngishilo. Yimi ayihlali yini? Ayihlali yini imeleni? Imelisaliso angithi ngiyasho ukuthi ngifuna isithembu. Kuyohlalisa yimi kodwa leso sikheberesho sakho sizohamba phela. Manje wena ke uvuma ukuthi ngithathe isithembu. Hawu cha isithembu sani sahlula umkhulu wami wenzo sikhona yini? Usho ukuthi kumele ukhiphe oyi1 ke cause usisi yena angeke akhona usho ukuthi lo omunye kumele ahambe. Akekho uzohamba. Wena lokuthi ngakubhadela nemali yoke esikolweni uyangikhohlwa manje. Yabo manje ukhiphe indaba zithi bani. Le degree yakho uzoyikhomba ezulwini. Uzoyikhomba ezulwini akakukhokhele yena loyo. Akakukhokhele yena loyo. Ukuphi yena leyo ntombazana khona ukuphi? Ukuphi ngizokhuluma naye woman to woman. Ngimtshele ngesingisi ngithi I come to you as a woman. As a woman. Usaphumile kwamanje. Uphumile angasabuyi vele ukhiye lapho ngoba sekuzamina manje. Angiyakhula mara kodwa akekho umuntu ozohamba. Sengishilo. Akusho ukuthi kuyohamba wena uyodibana nezulu ke. Nyo. Ngifungele. Nyo. Unesibindi yazi? Awunengingile. Okay, siyabonga buthi bye bye. Bye bye. Sharp. Skis. So manje kusuka ama salad December not anymore.
Mara mina umamazali uyangithanda yazi. Ukhonzile kahle kahle. Uyangithanda so angiboni ukuthi le ntombazane lesikheberesho lesiphasazi hawu cha mina uyangithanda. What if uyamazi uzenze njani? Awazi mina ngoba mina naye siyakhuluma phela ngithi umamazali wami usuku bekhona. Exactly. Okusho ukuthi all right, okusho ukuthi siyamazi abunaye. Hawu kahle nje. Lo uzobuyela ekhaya kibo. Manje i-degree ngawungichazela kancane ndawo i-degree. Oh, beyakhala siyena akafundi uyafuna ukufunda in. So ngoba umkhulu wami wangishiyela imali zami ngamthatha ngamfaka esikolweni. Ngemali zakamkhulu. Yeah, inheritance yami. So uyasebenza wena ubuyile esikoleni wena uyewa esikoleni. Isikolo. Sisisikole iphepha nje kuphela. So wena esikoleni azange uye but ubone kahle ukuthi umfana wami kumele aye ngemali zamkhulu wami. Nginenkinga amehlo ngibona ngithi. Ngiyakubona. So angikujaji. Angikujaji nje. Vele ngiyazi. Mina shaya isikolo ngayeka lapha ku grade 8. Grade 8. Bebangihleka bathi ngosidudla mafehlefehle so. That's why wayeka. Wabona ukuthi ayithi ngiphi umuntu wami chance ukuthi yena aqhubeke. Uthe yena mangimise esikolweni uzohamba yosebenza bese sakhela umuzi omkhulu. Uqedile manje ukufunda? Angithi ngisamfundisa sina 9. Namanje usafunda? Yeah, angithi ngisamfundisa. Sina 9 months ngimfake sihlanganile vele and then the next month okhona ngamfaka esikolweni. Asithembe ukuthi maqeda vele uzokwakhela umuzi omkhulu. Wangithembisa nemoto mara because befanele ngithenga imoto nendlu ngithi ngale mali le yamkhulu wami kodwa ngabona ukuthi ngiyisindoda yami esikolweni. Nice. Siyabonga sisi. Wena uyafunda? Yes. Mina ngifunda. Hayi, khululeka ngikujaji wena, angikujaji. Hayi degree kuphela iphepha kuphela ne? Hayi ungawari iphepha. Nogogo amakayanga usifundele iphepha kuphela. Ubani? Ugogo wami akayanga naye. So wabona ukuthi unyathele kuma steps kahle nje. Family chain. Yeah, angithi indoda yiyo emisumuzi. Yeah, so uyozosebenza ngithi mina ngizoba ngihlala ekhaya. Ngingane. Nice. Ngiyabonga. I love the spirit. The spirit isani. Lo sunazi uthemba onalo ukuthi umuntu wami nje vele uzo provide. Awuthembeni? Ngiyathemba. That's what I'm saying. I love it. Ngiyathemba khuleka ngiyathemba. Boyapi? Oh, hey kunomunye ngimtholile phela. Kanjani manje? Hayi. So naba u2. Hawu sis. Ngiyabona ibicycle yakho. Njengoba sowulaka ngathi ukhona omunye. Phela ibicycle ayidavile yiwayo. So wayukhalela loyana if ukhona omunye ke loyana umsabi. Eshinkinga ukuthi loya unomfazi yabo. Mara ngiyamthanda ngibathanda bonke bayi4. So there's the other 2. I don't judge. We don't judge. Ngakuplaga nawe. So khuluma. Ngakubambezeli kumuntu wakho kulindile. Ngiyabonga ne? Sharp. Wow. Yazi mina ngithi umuntu uyakhala la ukhalela umuntu wakhe kanti there is 3 more. Wow. But anyway, siyabonga. Khona ufuna ukusho futhi. Ngifuna ukubuza ukuthi nawe mosuthandweni ukhala kanje. Mase ngenzani? Mosuthandweni. Ngiyajaja yini? Cha ngikujaji bengibuze ngifuna ukwazi ukuthi ngabe vele abantu besifazane bonke banje. Majority nami I'm one of them. Okay. So lo naye nje manje vele maye ngakwenza kanje uzokhala. Naye manje. Awunaye. Unfortunate. I don't know if I should say fortunately or unfortunately, but is it by choice noma isimo. Isiphi isimo? Ngoba angicabanga ukuthi kulesimo sokuthi ungahlala ungabi nayo umuntu ozwana naye. Hayibona naku ngikhona nje. Isiphi leso simo esikwenza ukuthi ungene kuleso simo? Izinto ezenzakalile but Dlamini. Izinto ezenzakala. Ezenzakalile ezezenza ukuthi ngigcine sengingenayo. Man, izinto ezenzakale ku relationship kade kuyona. Ezibangela ukuthi usayibona kodwa ungena kwenye relationship. Most definitely. But not now. Mhlambe in 3 months time. In 3 months time akuseseduzana. Seseduzana. Yeah, sho ukuthi singabekezela. Wena nobani? Nabanye angithi angikho ngedwa. Nice yabonga. Ngicela ngakhohlwa ukulike, ni share, ni comment, ni subscribe. Thank you. Bye. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ngihlanyisa wena don't make me mad. Tell me now.
Tell me now. Awulokhu ngamnendaba nakho. Angithi sinasesenzile i-loyalty test sibonile ukuthi yena akekho faithful. Into enzokwenza yona. And light skinned since nini mina. Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend? Why are you cheating?